Uyena vele fanele afonele yini sisi ufuna ukulwa yini? Ufuna ukulwa yini ngoba indoda yakho ekwenza isilima nawe. Uma uthi nina 12 years, shuthi kade yaqala ukukuchithela, hayi ukuthi iqale ngami ukungichitha ngicela ungeka futhi. Hayi ukuthi iqale ngami ukuchitha. Kade nje yaqala. Kade nje yaqala sisi. Ungaze nje uzunyukelwe yiphaphu. Uma wengane ngithi wena uyasho ukuthi indoda yakho ulwelani pho? Makuyindoda yakho into ekulisayo yini? Yini lengibizela la TV? Yini ngikubizela ukukutshela ukuthi indoda yakho iyachithela. At least wena engabe uba graceful ukuthi ngiyabonga girl ukuthi ungisize ungibize ka TV uzongitshela ukuthi indoda yami iyachitha. Yes girl. Ngibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. So njengoba sesingivakashele kusho khona lokho ukuthi khona lento ayisolayo ngomuntu athandana naye. Kodwa ke njengoba ela uzele kona lokho ukuthi ayilandelele athole ukuthi sithini story and decide ukuthi wenza kanjani, uyaphuma noma uyangena noma uyasala sithini story. Kodwa ke konke sizokuzwa ngaye. Asike sibone izinto zizenzakalela. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo nala ubuya khona. Igama lami nguBuyisile Ngamthembu. Ngibuya kwaMashu kaKhe. Kulela Mashu. Yebo. Oh alright. Ngicela ungiqale ke la uhlangana khona nomuntu wakho. Bekumuphi unyaka nihlangane kanjani? Kwakwenzakalani? Umuntu wami umlungisi ohlala kaMakhutha, awakaMakhutha. Okay. So sihlangane 3 years ago. Oh. Bewumuntu osebenzayo usebenza nje eTown. So sahlangana eTown ngisingile naye umuntu osingile. Okay. So ngokusho kwakhe ngoba wangitshela ukuthi unoma wengane but ube noma wengane kade bahlukana. Okay. Yes. So into eyenza ukuthi ngize la namhlanje ukuthi kukhona into engiyisolayo phakathi kwakhe noma wengane ukuthi ngathi senzeka. So ngifuna ukwazi ukuthi yini le eqhubekayo phakathi kwabo ngoba sengike ngazama ukumcontacta uma wengane ngoba ngayintshontsha inamba yakhe. But umuntu ongakhulumeki naye unolaka kakhulu. Okay. So ngabona ukuthi hayi ayikho into engayikhuluma nalo sisi ngoba vele nalo wesilisa uyaphika lokuthi abenzi lutho. Iqala i-relationship yenu beniphethena yena ubekuphethe kanjani? Bengiphethe kahle nje even namanje sisa right ukuthi phela inkinga manje ngiyambona ukuthi kunemfihlo eninga yabo ayifihlile nje angafuni ukuyikhuluma nami because uma wengane into eyenza ukuthi ngize ngisole unokufona vele efone ebusuku nje afone ebusuku aphume phandle akhulume nefoni. Nihlala nonke vele nomlisa noma uthi umvakashele ngaleso sikhathi? Cha ngivakashile ngivakashile makwama weekend. Okay, so why yini yenza ukuthi angahloniphi ukuthi ukhona ngaso sikhathi? It's not like nihlala nonke. Why engakhona ukuhlonipha ukuthi ufikile phela ngaleso sikhathi and indaba zaba calls ebusuku nje sisaqala ukuthandana savumelana ukuthi since enoma wengane and ngiunderstand sometimes mhlambe washo wathi ingane yakhe lenye yomfana ibuye ihluphe iyamthanda kakhulu indlela yena achaza ngayo iyamthanda kakhulu so uma wengane zakho ufona noma nini. So why engahlali nengane? Cha akahlali nazo ingane yena ihlala noma wengane. So wathi so ngalokho wenzela ukuthi ngingathuki ukuthi why uma wengane efuna ebusuku why ephume ekhulume nefoni because sometimes usuke efuna ukukhuluma nengane yakhe yomfana hayi ukuthi usuke ekhuluma noma wengane. Mana ke mephuma ke ekhuluma nefoni ekhuluma nomntwana wakhe yini emphumisa ngoba phela ukhuluma nomntwana vele. Hayi ngimbuzile. It's not like khona imfihlo engako phakathi kwakhe nengane yakhe. Yeah, ngithema ngimbuza akanayi answer eqondile ingakho iyo lento eyenza ukuthi ngize ngibone ukuthi khona into eyenzakalayo. Bube njani ubuso uma umbuza nje ngoma ngengane yakhe? Hayi uvele body language ithini? Uvela adinwe nje yathi mina nje nginenkinga yami nje ukuthi shothi angifuni ukumthemba. Oh okay. Yeah. Yo, so uke wahlala naye phansi ngesineke nje wamcacisela ukuthi okay ngiunderstand ninezingane nonke okay fine angilwi zikhona izingane but ngoba manje uthandana nami njengamanje le ama calls ebusuku angithandisisi mhlawumbe uke waza mkhuluma sana naye noma uthuli nje uyabuka izinto zenzeka. Ngithamile ukukhuluma naye mhlawumbe sengizama ukukhuluma naye ka 3 or 4 times but still akashintshi
uvele athi manje kumele enze njani-ke yena-ke ayeke-ke uma wey'ngane zakhe bengabe fona emtshela ukuthi iy'ngane ziyagula bese mhlambe sigcina sesixabana esethi mina esefana ukuthi mina vele angiyithandi iy'ngane zakhe kushuthi mina ngoba efuna ukungilobola kushuthi mengathi uyangilobola ngumfazi onjani nje ongayithandi iy'ngane. Ngimtshele ngithi hayi ukuthi yes, ngimtshela ukuthi hayi ukuthi mina ngiyithanda iy'ngane. Ngibuza ukuthi like wena ungafila kanjani ukuthi uyimina owenza lento kuwena uwumuntu wami ngiphume ngiyokhuluma nobaba wengane yami eminyango. Athi vele ngingafila bad kodwa at least mina ngakuchazela sisaqala ukuthandana makuwukuthi wena uyabona ukuthi kushuthi awukwazi ukuyimela lento kushuthi wena usuthola omunye umuntu. Ngithi akekho umuntu engimtholile kodwa angiyithandi indlela ekwenzeka ngayo izinto. Then ngathola isikhathi sokuthi-ke ngintshontshe inamba yama wey'ngane-ke. Okay. Mhlambe ungakayintshontshe-ke inamba yama wey'ngane, yini ebeyenza ukuthi uhlale kule relationship noma ubone ukuthi hayi vele iy'ngane ngeze zishone, angeze zibulawe, uma wengane ngiyashona ngiyaze abulawe, ukhona bakhona and iyaqhubeka yenza lento. Mhlambe vele uphume wena-ke umshiye-ke kanjalo-ke noma mhlawumbe uzokwazi uku-understanda leso simo sesicefe sama wengane namakhozi angapheli. Ngike ngazama yazi ukuthi ngimshiye because ngibonile ukuthi vele nje i-situation yakhe noma wengane into engeke ize ishintshe nje, into abangeke beze beyiyeke. Ngamtshela ngahlala naye phansi ngamtshela ukuthi mina angeke ngisakwazi ukuqhubeka nale relationship ngoba kunezinto engayithandi kanje. Hayi ukuthi ngifuna yena yeke ukuba nobudlelwane nezingane zakhe. Kodwa ungcono yena angirespect-ke at least mina mangikhona. Uma kuwukuthi angikho-ke ayenze lento yakhe ngoba kusho ukuthi lento yakhe yes into yakhe vele ya everyday. Mengakwazi ukubekezelela ahloniphe ukuthi ukhona ngaleso sikhathi kangakanani-ke nje kuba akhuluma ngokuthi uyafisa ukukulobola mawusuhlala naye kusho ukuthi uzomela leyo nto wena sonke isikhathi. Kusho ukuthi ngimele yona phela mina ngoba kusho ukuthi mina naye asinayo izingane. Yo. So uma wengane lo unolaka and ukhetha ukuthi simbize and ukhulumisana naye umbona mawubhekile yini nje ezokwenzakala ukukhulumisana nomuntu onolaka seniyabonana ubuso nobuso. Eish angazi kodwa mina into engenza ukuthi ngimbize angifuni ukulwa naye. Okay. Ngifuna ukuthi mhlambe sibe ne-understanding ngoba mhlambe ngiyenzeka ukuthi uyazi ukuthi ngikhona mina mhlambe futhi basaqhubeka bayathandana mhlambe akaze behlukana mhlambe ilo wesilisa nje wayiqambela amanga. Wathi bahlukene. Yes, so ngifuna ukuxoxisana naye njengomunye umuntu wesifazane esizwane. Yes, ibe ne-solution. So mangathi uma wengane angazi ngihlukane naye ngikhona futhi angiyindawo. Mhlambe wena ungaphuma or uzohlala? No, mina nje i-decision yami ukuthi ngiphume ngoba kusho ukuthi angeke ngikwazi vele ukuhlala kwi-relationship evele eyamanga ngoba kusho ukuthi masiqale ngamanga nje kusho ukuthi kuzoba amanga nje kuze kuyovala. Yes. Kusho ukuthi mezokwazi ukuthi akwazi ukufihla uma wey'ngane kusho ukuthi nami kusho ukuthi mina uzongifihla kangaki yabo. So ngeke ngize ngikwazi ukuhlala kuzomela ukuthi kusho ukuthi uyaphosta-ke kodwa noma uyasawa nokuphosta mhlambe esaba ukuthi usanoma wengane usamfihlela izinto engingazi ukuthi engabe sabaluleke ngani umuntu engasathandani naye. Ngokusho kwakhe ukuphostana akaze afake kwi-profile picture yakhe iy'thombe zethu. Ufaka i-status mase hide abantu. Ngicabanga ukuthi usuke ehayidile kwi-status. Yileyo nto angaze ngijabule ngithi hayi vele ungiphostile akaze kufike kumina ukuthi ngikujabulele lokho because nginalento yokuthi eyangicika ukuthi njalo ukhuluma noma wengane. Okay. Yes. Ithi vele ngimlande-ke kodwa-ke ungamhlafuni because uthe awuzele ukuzomhlafuna ngisho. Yes, angizange. So ungamhlafuni ngiyazi ngenzeka umoya uphakame but wenze sure ukuthi uyawehlisa because le video le ayizogcina thina la izobuka abantu abaningi okungenzeka futhi naku-family yakabhutiza bayibona. So ngiyacela ngiyazi umoya ungenza uphakame but please. Okay, ayikho inkinga. Sharp. Casibizeleni. Sithinde sinamukele futhi babukeli bayi-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi uvumile usasijoyine and ngiyathemba ukuthi kuzohamba kahle noma ngingazi but nginethemba. So-ke asike sibuke izinto zizenzakalela. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Mina ngumamtolo ngwakandlela. Ngicela ukwazi igama nesibongo. Ukhanyisela Mngomezulu. Oh, ubuya kuphi uhlala? Ehlihluka. Oh, okay. Kuyilapho ukhulele khona? Yeah. And njengamanje usuke ehlihluka? Cha.
Uhlala njengamanje? Ngihlala eClearwood. Okay. Mose ngihleli nawe yamazi? Angimazi. Okay. Igama lohlelo lithi umfunani umuntu wami and uyena umuntu obhalile la kulelo hlelo lolu. Ngesimanga sokuthi akekho right kubudlelwane bakhe nopersonal wakhe. And ungabe right kwakhe kufaka wena phakathi. So ngiyacela ukuthi uma isikhathi sakho umlaleli uthi kahle kahle ubizelweni la ufuna ukuthini wena? Ufaka mina. Yes. Ngiyacela uma isikhathi umlaleli. Okay. Ngiyabonga. Ngikuthumsana. Sesunjani. Igama lami nguBuyi. Ngiyaphila ngibona. Igama lami nguBuyi. So into enza ukuthi ngibhalele la ka Black Life TV ukuthi umuntu wami engithandana naye angazi ngicabanga ukuthi ninezingane naye. Uba umuntu wakho sesiqala sazi ukukhuluma kakhulu. Umlungisi. Umlungisi. Yebo. Oh, owaphi? Ngamseleko. Okay. Yes. Uhlala laphi? Njengamanje uhlale eClearwood. Kodwa wakamakhutha. Okay. Yes. So wangitshela ukuthi unoma wengane and uma wengane ngiyazi ukuthi uwena cause ngeke ngabona kaningi mufona efonini ukuthi uwena. Ngiyakubona namanje ukuthi angiqala ukubona cause ngeke ngabona vele izithombe obuyishuthile wamsendela zona nezingane nisebhishi. So into enza ukuthi ngikubize la ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi mhlambe nenomluni saqhubeka niyathandana yini noma anisathandani. Hayi ukuthi mhlambe ngizolwa nawe noma ngifuna ukuthi mhlambe ngixabane nawe noma ini cha cause mina akaze ngitshela ukuthi usathandana nawe wangitshela ukuthi nahlukana kudala. Angazi nje ngahlukana nomlumi. Mawukhuluma nomlulo owami babe ingane zami ngaze ngahlukana naye. Lokho nje ukukhuluma ngikwazi. Senza isikhathi ngani mhlawumbe naye? Sina 3 years manje. Okay. Mombuza uthini? Sihlukene. Uthi kade nahlukana. Wena uma unaye mangisuke ngifona mina usukukhona. Kwesinye isikhathi ngisuke ngikhona kwesinye isikhathi Athini? uyaphuma. Ngoba phela ngakazi nje wangayibambi ifoni ama ngimfonela. Futhi akazi nje wangatshengisa ukuthi mhlawumbe unenkinga mangikhuluma naye. Uyaphuma phumela eminyango. Oh. And mangimbuza athi izathu sokuthi aphume phandle ingoba inetwork sometimes iyabheda endlini. So ingakho ephumela phandle enzela ukuthi ekwazi ukuthi akhulume nawe kahle kahle hayi ukuthi usuke ekhuluma nawe usuke ekhuluma nezingane zakhe. Hawu. Kodwa manje inkinga ukuthi uxhumana nezingane zakhe kuwena. Mase ngibuze mama Ngomezulu nisikhathi singanani nithandana nobaba ngani? 12 years. 12. Ngoba ingane esoqala ina 10. Esibili na 7. Awukazi uzusole lutho usingabe mhlambe ngenze usathandana nomunye umuntu. Hayi konke into engeke ngayisola ngabe nginamanga ngaze ngisole lutho. Kumanje ugcine nikhuluma naye. Siyakhuluma nje. Unakho futhi kumvasha endlini yakhe. Yeah. Ngiyafika futhi ngisho kuthiwa ngiyafika angisho nokuthi mhlambe ngeze. Uvela ufike. Yeah. And utheni na 3 years indawo. Yes, na 3 years. Okusho ukuthi kahle kahle umuntu ofuna ukusikhatha la uyena lo wesilisa. Cha, wena Ngoba owesilisa umuntu afuna ukusiqhatha nje. Wena una 3 years uzofonela mina ungibiza la ku TV. Uzongitshela ukuthi unenkinga nomuntu wakho. Kahle kahle lo muntu akaba. mina ngazi owami phela sisi nami ngazi ukuthi owami phela ngoba ngine 3 years naye and angikaze ngize ngizwe lutho ukuthi ufikile noma kwenzakaleni akaze sizihlanga kodwa utsheliwe watshela ngami kodwa ngitshelwa ukuthi nisathandana ngatshela ukuthi senahlukana. So mangitshela ukuthi mina ngazibiza wena ngizokubiza la TV mina ngitshelile ngathi angizanga la ukuthi ngizele ukuthi ngizokubuyisa la ngithe la ngizokubuza ukuthi uwenza nani nomuntu wami. Ubuza mina ukuthi ngenza nani nomlungu? Yes phela nami akangitshelanga ngithi ukuthi usa umuntu wakhe wena engikwaziyo nje ukuthi nisahlanganiswe izingane futhi wena unamanga kabi nje wena sisi ngoma uvela ufonise lezi izingane zakho la uloku uqamba manga ukuthi ingane ayikwazi ukulala ngoba nakho ufuna ukukhuluma naye ngithi so puthi ngisacela ukukhuluma nalo sisi. Khuluma. Cha ngifuna ukusondela eduze. Khuluma sisi. Excuse me. Ngiyacela bandla ukuthi sizame ukumfonela ubhuti.
khona sothola kahle uzosichazela indaba ukuthi kwenzakalani because nginesho ukuthi uyena umuntu onolwazi lweni noba u2. Ngiyacela imvulo esimfuna. Uyena vele fanele afonelwe yini sifuna ukulwa yini? Ufuna ukulwa yini ngoba indoda yakho ekwenza isilima nawe. Mawuthi nina 12 years shuthi kade yaqala ukukuchithela hayi ukuthi iqale ngami ukungichitha ngicela ungeka futhi. Hayi ukuthi iqale ngami ukuchitha. Kade nje yaqala. Kade nje yaqala sisi. Ungaze nje uze unyukelwe yiphaphu uma wengane ngithi wena uyasho ukuthi indoda yakho ulwelani pho? Makwindoda yakho into ekulisayo yini lengibizela la TV yini ngikubizela ukukutshela ukuthi indoda yakho yachithele at least wena engabe uba grateful ukuthi ngiyabonga girl ukuthi ungisize ungibize ka TV uzongitshela indoda yami yachitha. Yes girl iba grateful iyachitha yabona njengoba ikwazi ukuchitha nami for 3 years ungazi uzozwa la TV noma uzokubiza kusasa futhi akubiza ya TV sokubiza sibe 10 futhi masithandi. Ngiyacela ngivumela ukuthi sifane. fana sisi Sifane. To copy this music box at 1 rand per day, press 2. Kunjani? Yebo kunjani? Ngiyaphila ngikhuluma nobhuti Mlungu. Yebo. Alright, sisa salon lana umuntu wakho kade enza inzipho and uthi ulinde wena uzomkhokhela. Ngiyacela bandla ukuthi ukhulumisane naye. Okay. Uma Ben. Yebo. Hello unjani baby? Eh? Unjani baby? Ukhuluma noBuyi. Oh. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ukuphi? Hayibo, ngizendlini. Hawu okay. Webhuti. Ukhuluma noStufuza njengamandla ezulu from Black Life TV. Umuntu wakho uBuyi. Umuntu wakho uBuyi. Kwakumuntu Kwaku. Yes. Oh, okay. No, ngiyakuzwa. Ngihleli naye la e-studio, asikho salon, bengijokusela ngifuna ukwazi ukuthi umuntu wakho mampela yini. Ngihleli naye la e-studio and uthi akekho happy kwi-relationship yenu. Yes. Uyangizwa? Ngiyakuzwa. Yes, and angikho naye yedwa. Nginoma wengane zakho futhi naye. Okay. So uyangixaka ke mawuse uthi kwaku umuntu wakho. Ufike la wathi uthandana nawe. Kodwa manje uvumile wathi yeah baby. Ngizwile ya baby. Yes. Why umphika? Indaba uthi kwaku umuntu wakho. Awuzwakali kahle. Oh, uthandana nomuntu wakho kuma wengane zakho kuphela. Okay, njengoba kade uthi ya baby, ubusho kubani kanti ubusho ku-ex yakho ukuthi baby? Khuluma musukuthula khuluma ngithi uyabuzwa la angithi uyakubuza usisi ukubuza iquestion musungingiza angithi wena wathi ninoma wengane zakho anisathandani nahlukani niyahlangana noma wengane ngithi mina ninoma wengane zakho nisathandana angikuzwa Ngiyatshela nje ukuthi mfethu ngifuna uyahlanganisa into ayisekho. Manje umusa nje uqamba manga nini usho nini ngoba mina ngeweekend ade nginawe nje usho nini ke wena lokho manje ukuthi ngeweekend ufuna manje mina mfethu ngikuthandi. Ayikho phela inkinga uba nothe ngiyakuthanda mina uba uthe ngiyakuthanda ngoba uba ungathanda indoda enamanga eqamba amanga ngoba unamanga wena uphila impilo yamanga nje into yenza oyaziyo uqamba amanga Akwazi ukuphila impilo yamanga mina. Uyakwazi ngoba ukwazi ukukhohlisa uma wengane yakho sengithandane nawe 3 years noma wengane zakho nina 12 years kodwa uma wengane zakho akazi ukuthi uyichitha le ndoda. Hayi futhi uyabheda nje indaba yakhe iyabheda. Akumena phela kanti wena ufuna ungilethe mina phela nginomuntu wami nje uyazi ukuthi ngaqaba. Wathi senahlukana noma wengane.
Hayi kuseke la ungijwayela kabi. Nawe ungijwayela kabi nawe. Ngifuna ukukuqhasa noma wey'ngane zakho kuwena oy'qhathe naye ngokuthi uqamba amanga ngoba ukuba waqamba ngamanga mina wangitshela iqiniso ngama ngizange ngize la kwa-Black Life TV. Musa nje ukuyisanganisa engazi ukuthi uzwe engazi ukuthi ngiyakudina noma ini uyishaye ey'dongeni muthanda unamanga. Ungathi indoda yabantu sisi ngoba nawe akuyona eyakho mhlawumbe inomnikazi wayo ubana 20 years nawe awazi yabona ngoba ekwazi ukufihla mina nje for 3 years lesi yes girl hayi uyisiyo sendoda vele ngoba ukwazi ukuthi uqamba amanga unamanga bhuti nje futhi angazi nento engangiyibone kuwena nje ukuthi yini ngathi futhi nje nifanelene no2 nayo uma wengane yakho. Nifanelene yazi ni right mukhiphe mgcine nje kanjalo nifanelene noba u2 ngoba nayo uyambona nje ukuthi insecure umekwazi ukufona ebusuku kumele gade kwayena hayi ni right nilungelene noba u2 impela. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Yo angisazi ke mina ibhutiza mina ngazi kuningi uzizwa kanjani emva le call? Mina ngiyacabanga nje vele ukuthi hayi bafanelene bo2 benosisi. Sifanelene vele. Ya nifanelene ngempela futhi. Yabona ngoba nje ekwazi ukuthi engifihle 3 years sisi. Kukhona omunye akufihlele yena for 10 years. Nomunye aphinda akufihle. Yes ngoba wena kushuthi uyijwayele vele lempilo yakhe ukuthi ube isiyoyo sakhe mina ngeke ngikwazi. Mina isiyoyo. Yes isiyoyo sakhe. Uyisiyoyo sakhe. Uyisona. Uyisona isiyoyo sakhe ngithemba ukuthi uyakuvumela ukuthi hayi yena uthanda noma wengane akamenzi islima for 3 years. Sisungavumi nje ukuba isiyoyo sendoda ngoba uyayibona ukuthi kwenza isiyoyo mengabi kwazi ukufihlela umuntu 3 years. So awusafuna ukuphinda uthanda naye? Angeke ngisathandana naye vele sengi-right. Vele bengiza la ka-Black Life TV ngoba ngifuna ukuthi nje ngimshiye vele sengi-right ngazi kahle ngaye. Nginankinga. Kodwa nje shame I feel sorry for you sis. Ukuthi uthandana nomuntu wesilisa ongakwazi ukuthi ahlale ayithembe. Ngeke phela u3 years phela mkhulu kabi u3 years. Azoqamba amanga phambi ku TV nokwenza azothi angikwazi manje 1 minute kade ethi baby 1 minute akasakwazi. Hawu shame bandla amadodeni. Qomana sinamona. So if uyabuya kufonela phinda axolise ngalesi simo. Angisho ngaxolisa mina vele ngeke angisekho nje kuyena. Usu right. Yes ngiright nje ngaye. Ngiright nje. Buke lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani and angikho happy angazi mina. But let's hope bazosala be right noma wengane yakhe and njengoba usisi ekuvezile ukuthi uyaphuma yena kwi relationship uyabona nje ukuthi kuningi okwenzakalayo la ongavelanga esingakwazi. Ngicela ungakhohlwa ukusubscribe ulike share mina ngithanda kakhulu. Bye.